Sanibonani, namhlanje sizobe sikhuluma ngokugaya utshwala besiZulu okuwumqombothi. Okudingayo nje udinga impuphu, umthombo wamabele, umthombo wembila, amanzi afudumele. Uqala ngokuthona-ke umthombo wommbila uhlanganise nempuphu mese nje ufaka nawo owamabele, ukuhlanganise ndawonye namanzi-ke abilile. Umboze uqinisekise ukuthi kumbozekile ukuze kuse ngakusasa phela kubilile ukuthi kungaphekeka. Ungakubilisi kuze kuhluthuke. Hhayi-ke kuse ngakusasa ekuseni ubase iziko lakho, ubeke ibhodwe lakho, ufake amanzi, amanzi akho abile. Engaqeda kubila amanzi akho, ukhe isijingi ukhe ukhe amanzi akho ngojeke, ukhe utshwala bakho ngojeke obuyinhlama ubufake phakathi ugoqoze, ukhe ubufake phakathi ugoqoze, ufake phakathi ugoqoze. Bubile utshwala bakho bungamboziwe, buy'bilele nje bona utshwala bakho. Kuyobe sekuphenduka isijingi loko okuthiwa umncindo, lo ekuthiwa nje umncindo kahle kahle, abanye bakubiza ngesijingi. Mese-ke uyazidlela nje wena ufake noshukela uma uthanda lokho. Mese kuthi-ke usubuvubela sebupholile usubupholisile uthola ijuba nomthombo wamabele. Uthathe umthombo wakho wamabele nejuba lakho ukufake ndawonye phakathi lapho esijingini sakho, mese-ke ukuhlanganise kubile kuze kubile ngakusasa mese-ke kungahluthuki. Mese-ke uthatha ikhama, ikhama lakho bathi abanye ivovo, angisasho kumavovo lo yimina. Mese-ke uyakhama, ukhama utshwala bakho, ukhama utshwala bakho, ubeke izinsipho zakho eceleni, ukhama utshwala bakho, ubeke iy'nsipho zakho eceleni, ukuyeke-ke kuphakame ingwebu, hhawu usunomqombothi. Silana-ke ekuphekeni isijingi, udinga ithanga, udinge impuphu, udinge amanzi abilile uma usuke ubilisa amanzi. Ngesikhathi ubilisa esebila amanzi akho usuqobile ithanga lakho ulifake phakathi labila nakho lathamba walixuba walixuba kahle ithanga lakho phakathi. Mese ufaka impuphu yakho nje ugoqoze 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 isijingi-ke leso-ke sakho-ke usuyasidla. Silapha-ke manje la sikhona-ke ekucupheni iy'nyoni. Mina ngakhula kukhona into esasiyakha sithi umagandula, sifike sifake amarabha la nangalana mese-ke siyishayelela phansi mese sifaka lawa amavovo kade sikhamba ngawo isiZulu siwafake kanje, sithathe ucingo lwethu mese eyehla-ke amantiyane ngesikhathi sidonsa lento siyishaye laphaya. Le nto eshaya laphayana sisase lokhu kwebhakede isibambo sebhakede lesi esiyinsimbi sikubophele kuwona lamarabha mese sishayela phansi laphayana mese kuma kanje kube umbhede ondlaliwe ofakwa amavovo la kuya khona khona amantiyane namajuba afike ahlale khona mese siyacupha mese siyayishaya lezi nyoni. Ngiyabonga.